Bukela ekhaya emotweni emsebenzini etekisini. Ngiyakubingelela la kufinyelela khona lo mbukiso. Namhlanje ngithi asibuke naye iBuffalo kodwa ngesiZulu iNyathi. iNyathi isilwane esinolaka kakhulu ngoba izona izilwane ey'bulala amabhubesi ukudlula zonke iy'lwane ey'khona la emhlabeni. Lolu hlobo olunjena-ke lwama-Cape Buffalo lutholakala la e-Afrika. Uma imitha isikhathi esicishe sibe ngonyaka, imitha iy'nsuku eziwu-340 futhi ukuthi ikhule kuthatha isikhathi esingango-8 years. Inkonyane leli lakhona lisuke liphila ngobisi emva kwesikhathi bese lidla utshani ney'hlahla. Iyagijima kakhulu iNyathi, umuntu nje ngeke ayishiye ehamba ngey'nyawo ngoba ngisho umsubathi Usain Bolt lo wabhreka amarekhodi agijima kakhulu kwanaye ngeke ayishiye ngoba isipiti sayo sokugcina igijima ngo-60 km/h. Umuntu ngeke akwazi isidalo ukuyishiya. Cela ukungakhohlwa-ke ukulayikha nokusubscribe nokukhomenta.